Ngiyamfanele Sanibona ngutalento wasokhulu ngisematube championship activity ulubuke eDurban singamaphoyisa kababa lapha umzima esibhekene nabo la bonke abantu baya emakhaya bafuna ukuhamba manje so silungiselela bona bonke abantu bonyazi lwezulu bayaphuma manje ebuhleni babheke emakhaya sizama ukusiza bona ke njengoba samaphoyisa enkosi ukuthi sikwazi ukwenza zonke izinto umuntu abafika ekhaya bephephile bonke. Siyathemba ukuthi ke kusebenza kwethu kuzoba isibusiso vele nakuthina nakuNkulunkulu. Njengoba siphile lo msebenzi siwenza ngothando. Siyazi ukuthi uNkulunkulu owethu unyazi lwezulu angeke size sishintshe ngoba
umsebenzi wasinike wona lo. Bonke abantu njengoba nibona bayaphuma babheke emakhaya. Amatekisi ajika khona la. Bonke abantu bayaphuma nje nazi nezinye ziyaphuma sibheke emakhaya zonke ayikho engaphumi bonke abantu bayogcina befikile. Kodwa itraffic yona ayizogcina iphelile. Ya siyabonga umhlangano siphathe kahle kusukela phezulu entabeni. Sihamba siya phezulu entabeni saze sazofika la. Sihamba noNyazi lwesulu akukhona ukukodwa kuke kwasehleya kuyimanje sesiyahamba. Siya emakhaya mina ngumkhokheli ngobese ethempelini lasemfuthweni eShowe. Uma Nxumalo sesiyabonga uNkulunkulu ukuthi esithwayile saze sazofika la. Nasemakhaya sihamba kuhle siyabonga uNyazini. Igama lami nguSidungwa kaMyeza eMthambathini. Ngingaphansi kwenkosi uNyazi lezulu. Hayi umhlangano wakulonyaka ngingathi uhlukile kuneminye. Ubumnandi ngendlela eyisimanga, ibusiso, ubaba indlela besipha ngayo kusukela sinethwa imvula sisongenisa umhlangano kwaze kwaba siyahamba intaba siqwala intaba. Safike kwamnandi ehomisi sivalileke umhlangano namhlanje nombani uyakodla izinkwe ekhaya. Sibonge nje uNyazini lezulu ukuthi besilanda izibusiso njengoba sihleli silinda imoto. Asinamoto, imoto yethu esihamba ngayo istakile la 3 hours. Sihleli nje sihleli ngempela. Mhlambe sophinda khona uNyazini solala khona.